Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Cela ungibambela ma. Ndosi. Asibekela. I-tray ngangigcine nini? Angithanga ilifaka. Yini? Inje ilovela. Uyangithandani phela ngithanda ke ngifake ngoba ngibeke lothu uze ecele nani noma uyawuthandana ubeetroot. Angani uyazi nje ukuthi ngidla ngisho imfilo yakhona. Hayibo. Hayi ke dade wenze njani inkosi namhla ngoba phela wena mfazi kaMoses makuthiwa iconsi lehlile uba umuntu ubhaqa. Makuthiwa likhuphukile lisekhanda ngoba phela lisoli seyinyaweni ngaleso sikhathi. La kuthiwa lisekhanda uba inununu. Hayi ke kodwa nokho. Likhona nicala bayokuthi umuntu mephakela uma wakhe cha likho ntombi hayi alikho. Bengisasibuka nami lesi siteleka sakho sokuthi awusafuna ukupheka. Ucabanga ukuthi ngaphuthwa into enjena mina. Hawu ngeke lilunge. Hayi lutho ma. Cha kubukeka nje emehlweni ukuthi kumnandi. Phela ngisho umfazi okuthi uzolandela. Ngeke uyishaya lento. Usho kanje? Hawu ngeke. Akunankinga. Ngiyafunga ngiyagomela lapha. Nginankinga uma ngithatha ke ngizame nje nami bakuthi ke ngishintshe ngoba phela kade sidubene nje ngibona ukuthi hayi ake siyilungise lento ayikho nento esiyibangayo yazi lento ebesixabanele nje into engathi ishu. Sengibuya ngathi nje ake ngehlele ngezantsi wema. Ke ngenze kahle nje nami la. Ubambe isilova. Wangiphekela kanye ukudla okunje. Senizohamba noMoses ekhaya kukhona. Angishayile isibicibici nje into ehle esiphundu. Nongegcina lokho mntaxa. Angiphindanga. Uma ngifisa silungise le ndaba lesike sayibanga nje la ensukwini ngoba ngiyabona ukuthi khona ithatheke ngesinxele. Ithatheke ngesinxele kodwa nje angifuni uqamba manga khona bengithukuthela yabona bengithi noma ngicabanga ngisho ebusuku ngilele ngizwe ngijuluka ngizwe ngifoma ngizothi ngiyafake manje kodwa sengibuya nje ngaxolisa umothi hayibo yazi nje ngidinela ubala ayikho nje yonke lento engidinela. Ucasulwa ubala ucasulwa ukuthi emva kokuphuma kwezimali zikaMoses khona umfazi ozothathwa futhi omunye. Uyabona lo ntombazane lozayo. Vele ngeke epheke kanjena. Uyibuka ikukhu ukuthi njani. Uzosiza wena kodwa. Uzokusiza nje ngayo yonke into uzothi wena usahlezi lapha yana ekseni noMoses nisalile eksile. Nithi ukurelax. Nisayirelaxele egquma uhafu ngizomvusa futhi nami. Vuka uphekele uMoses nomkakhe. Evuke ephithizele ehambe emasimini. Ingadi lena angeke kube khona ukhula lana. Wena usuzophumula manje angikwazi ke ukuthi ukhaliswa yini. Hayi ngempela wema ngoba yabona nje futhi kube umqondo omuhle ukuthi uyicabanga lento uqondanise nokuthi masiza ukuthi kule imali zikaMoses ezizophuma lapha emayini njengoba ayisebenza emayini uvele uqondanise nalokho ukuthi avele athathe unkosikazi wesibili ozongisiza uyabona. Nje mase ngibuka lonto alikho libi la kwegogo into eyenziwa nje emandulo le alikho nje libi lapha alikho. Ulike angikahle akukhombisa ukuthi ula. Mawusuhambisana nami kanje ithupha kanje. Kanti kokho akusona into obuyifuna leyo. Phela into obuyifuna fanele senze njalo njengoba samakhosikazi la wagumede fanele sibambisane ukuthi noma kukhona mhlawumbe ungahambisani nento abuye ajike nje senze lokho ukuthi sibambisane egcina kusuku ngoba phela akusizi lokho sikhwebhana sokhwebhana kuze kube nini akusizi. Hayi ngathi ngiyaphupha ngisemaphusheni noma kodwa ngeke ngamphupha umshoveni eyinsukwini ngamphupha efike ngiphephetha ngomoya obandayo. Ngaze ngaphaphama ngathi kusho ukuthi umshoveni ubona lo ntombazana ozayo. Yikho ngiphephetha nje mhlawumbe uyabona ukuthi ngizoshaya nami umoya kulezi zizimo zonke lezi zala ekhaya. Ngithi hayi lutho nje sengivele sengimlungele wegogo Umnakwethu. Ngilunge nje Umnakwethu kade ngikhuluma nani nodadewethu uNtombi. Ngikhuluma naye ngithi akukafika azongisiza ngoba phela fanele kube yimina nje ngonkosikazi omdala phela uzobe lungisa yonke into njengoba ezobegana ugumede silungise yonke into ma sengihlelile nje yonke into phela nje akufanele ngibe ngedwa. Nodadewethu abeqale ngisiza nje ngibonise ezintweni ezahlukene. Ngitsheleke wegogo. Untombazane imuphi-ke kambe phela ngigcine nje ngisathukuthela ngiba ngisazona ukuthi nithi uzokana ubani babakhuliwe. Unomvula? Sikhushukhushu lesi sikhushukhushu sinamahips nezitho. Intombazane lapha phesheya ukuthi bangakagani. Hawu, wayengakho. Futhi wayephakeme nje. Wayengagcina njengenangane ngishamaya kontanga ethi babezala leza ikhathi wayengazele yena nje. Hawu umthwala kanjani?
hayi indaba ende leyo sobuye sixoxe kodwa khona nami ngithe ukuhlangahlanganisa kodwa ke khona angithi phela uyahamba uyakha njobe ehambe egawula iy'ngodo zesibaya nje uMoses. uMoses Ugawula kahle kodwa kulezi insuku ngoba nazi isigaxa semali siyeza. Hhayi-ke base beyabonana-ke. Hawu into yonke siyilungile nje wena Macele. Hayi sekuyinto nje enhle ehlelelekile enhle. Nawe uyayazi le ntombazane isasekahle nje impela. Ngaphela mina ngagcina kudala kangisanokuthi ngimgcine uNomvula mina. Hawu uNomvulakazi nje benankinga yilolu hlobo lwaludla inkobe. Uyabona ushaya cishe. Futhi wayemi kahle ke lo mntwana. Hayi akunankinga egogo akeze umnakwethu simlindele bakithi akunankinga nje. Khona ke uyeza. Kunjani kodwa ukudla wema? Mnandi yazi. Mnandi. Shayile mfazi womfana. Amatha yazi ngikhathele nasemoyeni wami. Ukhathezwa yini manje gogo kade sikhuluma kahle kanje? Umfazi oyedwa mawetha yahlupha. Kodwa ke asedlule lapho. Khona nje unakho lokhu kukhatha lo. Ukudla khona hayi kumnandi ukushayile into. Ukuthi ke nje phela ukuthini? Ngeke ngazi besithini. Sigcina sithini kunobuthongwana nje obungiphethe. Ubuthongo obuvela manje gogo. Angazi ngizwe ngathi kunentwanyana nenhliziyo engathi ishayo yabo ishayela phansi. Angathi uyahleka. Hayi kwenze njani manje ke kubuhlungu nendawo? Inhliziyo nani? Inhliziyo nje biyehla. Engathi nake ningitholele noma amaphilisi eBP. Nekhanda lami ngathi liyadila. Kube kuphuze gogo. Usho ukuthi kuzoba ngcono. Wehlisa isithukutheze. Ngiyezela. Uyezela. Nokuthonga nyanyana. Hayi nganto egogo awuzeli ke kutshele mina xoxa indaba ongayibuzanga. Usuhamba nje uhamba ukuhamba ke manje. Yini ukuhamba? Uyahamba uyohlangana nomshoveni manje. Umshoveni. Hayi usuhamba impela. Kanti nakho kuqansi ngento okudlala mina. Kanjani? Ngakubuka nje ubhizi kumnandi yakhuluma kumathe sokhana. Kufakela ushef lana. Usuhamba impela nje. Angisonto okudlala mina nogogo uyangizwa yini? Angisiyona nje into okudlala. Ngifuna nala uyakhona ufike ubaxoxele laba abaliza kwazi namakhehla manje. Akudlalwa lapha nakubhediwe uyangizwa yini? Ubatshele nje ukuthi kumakoti wakwakho bengingaphethu. Angenziwa kanjalo mina wegogo. Akekho umuntu odlala ngami ebese eyaphumelela egcineni uyangizwa? Cha ngikuthanda kangaka kodwa. Uyangithanda? Mina bengidlalela wenatha. Ubudlala noba? Bengidlala mntanami. Kwenze njani? Usuhamba ke manje. Hayi natha mina bengidlala ngiyakuthanda nawe yazi. Uyangithanda? Ngiyakuthanda natha. Unkosikazi lo wesibili. Hayi into engekho leyo. Into engekho? Engekho udoti wodwa loyo. Phela ngizothi usuhlele yonke into wena. Cha ngiyadlalo. Akanti ubwenzani ubukwenzelana lokho ubukwenza? Natha. Ukuthi angithusi. Usho ukuthi lo mdodovu uMoses usangathatha intombi. Ashadele natha. Ningibambe natha. Hayi kho. Ningibambe natha, ningivuse natha. Kwenze njani? Ayikho into esangayenza manje. Natha. Ungena ushef manje. Natha. Yini? Hayibo. Nanku umoya wami ngathi uyaphuma. Uphuma impela. Natha. Hayi gogo musukubanga umsindo bakithi. Hayi natha. Gogo. Kushaya kancane. Bengudla hayibo gogo awufu wena bengudlalisa. Yazi kenze njani? Ngifaka amaphilisi okulala la nikhona amaphilisi okulala uzolala nje uvuke kahle ingqondo sicabanga kahle. Yebo chief ongikhulumela yona. Ukuthi uzothatha amakhosikazi ungasokela ixhego elingaka nje. Usokela ixhego elingaka ukuthi uzogana.
Uyezela awufi gogo. Ngifaka amaphilisi okulala. Ubudlala ngempela. Bengidlala hayibo sengabulala wena mina ngumbulali nogogo phela mina ngifani nawe mina. Ngeke ngife ngempela. Ngeke uzufe hayibo. Wento edinga ukuthi nje uhambe endlini ufike ulale lapha phansi. Awungiphephethe. Mawuvuka lapho utshela uMoses ukuthi hayi ngeke isenzeka yonke lento obuyikhuluma siyezwana. Ayikho. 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 Siyavumelana. Mhm. Ngithanda sekunjalo ke. Ithi ngilonto nje ngisukusumise ekhanda ulala lapha endlini. Hayi cha amaphilisi nje okulala la gogo. Khona bunzima ke nalobu buthongo. Sesizohloniphana ngithi emvakala. Akho unkosikazi wesibili ozangithi. Ngithanda sekunjalo. Uthanda muphi unkosikazi kaMoses imuphi? Ubani mushi igama lakhe ubani umaba? Abigail. Uthanda ubani? Cele. Ulungile ke sisi into ozoyenza ke mawusuka la uzohambe kuMoses mawusuvukile ke ebuthongweni umchazele ukuthi ubudlala. Angeke yenzeke yonke lento okade uyihlela la kankosikazi wesibili. Siyezwana? Ngizoba njalo ithi ngikusize ke sesi hayi awufi. Awufi mfake nje amaphilisi ngathaka ngezithako zakho nje uthi zi. Kodwa ngokuzawe gogo make waphinda. Hayi akuzoba amaphilisi okulala sisi. Akuzoba amaphilisi okulala. Kuyoba ujuqu. Hayi natha ngithi manje phela isidlulile le. Isidlulile kodwa sengutshela nje sisi make waphinda nje wathi inkente ngendaba ngankosikazi wesibili kuzogezelana sisi. Siyezwana? Ngileke ngithi ngikusize usukume. Ngizizamele. Ngizizamele ngesaba ukuthi ungithinte. Saba kabi ukuthi ungithinte. Thinta phela ngikuzulala esigangeni. Gogo singadla imali endoda yami le akho mali endoda yami ezohamba iyothatha amakhosikazi esibili. Ayikho nje nekuzenzeke lonto le. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefaya hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakhafelani pho? Ngiyacike kamina. Why ubakhafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.